a spiritual home or a place you can fellowship every Sunday, a place that is accommodative to your family and children, look no further. Join us this Sunday with Apostle Nanda at Prayer Center Midrand. The time is 8 a.m. to 10 a.m. The address is 519 Newpen Crescent, Halfway House, Palms Office Park, Midrand. For more information, contact 076 1045 863 or 084 711 0060. Or visit us on Facebook, Instagram, and X at Pastor Nanda Ministries. Come and experience God's power in His Word as Christ is revealed. Siyabingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much for tuning in. Igama lami ngingu-ST wakwaDlamini. Sibonga kakhulu bazalwane for taking your time ukuthi nibe nathi la kule show yethu. Njengoba ngihlezi ngisho ukuthi uma umzalwane ula usendaweni e-right kakhulu, ila uzoba revived khona. Siyabonga, siyabonga, and thank you so much for your support. If it is your first time here, make sure that you subscribe, you share, you comment, you like, and even become a member. Kusijabulisa lokho kakhulu. Siyabonga kakhulu bafethu. Before we start the show, can we pray along with us ulapha ekhaya and then bese singena kwingxoxo yethu yanamhlanje. Baba, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, siyathandaza, siyakubonga uNkulunkulu wethu oyingcwele, ulungile kakhulu futhi uyababazeka. UNkulunkulu ke omuhle, uNkulunkulu wethu oyingcwele, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. We thank you, Father, uNkulunkulu wethu namandla, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We pray, oh God, that even in this conversation, uNkulunkulu oyingcwele, impact your people in the name of Jesus Christ. We thank you, Lord, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Thank you, Lord Jesus Christ. Amen. Amen. Mam, siyabingelela. Amen. Ekugcineni. Ekugcineni saze sahlangana. Yeah, finally. We thank God. Amen. Niyaphila kodwa? Hayi, siyaphila, siyaphila kakhulu ngomusa. Thank you so much, ma'am. Maybe for someone who's seeing you for the first time, can you give us your intro? Angazi which language you comfortable with? Yeah, isiZulu. IsiZulu is right. Yes. Okay. Mhlawumbe umuntu oqala ukukubona, mhlawumbe usiphe nje introduction yakho, ma'am. Okay, mina igama lami ngingu Cynthia Baba Ntuli and then I'm a pastor. Ngidila ngama souls. I'm a soul winner. Yes, mina ngenza ama outreaches nama open air. Yes, and then sometimes ngisiza namasonto mangabe uyazi uministry unama challenges. Yeah, true. So uthola ukuthi bayang-invite mhlambe ukuthi sicela ukuthi uzosiza ngapha. Yeah, so for ama revival. Yes, mina umsebenzi wami lo, that is So my mostly ministry. wayenzela kuphi? Everywhere, everywhere. Namanje uNkulunkulu mangathi hambe eKempton Park, ngiyaya. Ama open air ngwenza everywhere, ama outreach everywhere. So wenza kanjani, like ubeka ispeaker noma nje uya kubantu nje individual? Yeah, mangabe ya ngibeka ispeaker then bese ngiyashumayela. Yes, siyaworshipa, ngiyashumayela, then makuyi outreach ngiyo le sometimes uthola ukuthi ngi-invite abafundisi, siya kuma park or next time sizoya e-stadium. Soon sizoya e-stadium sase Pretoria West. Yes. So why uyithole kanjani le mandate le yama open air? Le mandate yama open air kaningi thank you for that question. Kaningi abafundisi bayayisaba because ngaphandle ziyabuya, it's difficult. So mina ngacala ngayenza uministry, ngathola indawo and then I build a structure. Ngakha lapho and then ngacala, but abantu bebangizi. Bengifellowshipa nabantwana bami only to find that uNkulunkulu ungithumeze kuleyo ndawo ukuthi ngiyokhulekela leyo ndawo because le ndawo it was cursed. Beyiqalekisiwe, abantu bebangasebenzi, bekunama into eziningi, necrime beyiphezulu. So ngaqala ukuthi every Wednesday ngiye ngiyokhuleka, Sunday service iyangena, kodwa abantu bebangizi. That's why ngithi ministry unama challenge until uMoya oNgcwele okhuluma nami ukuthi, "Ha, hamba uyosusa le structure lesa. Hamba uyosusa le structure lesa. Wena kahle kahle you must go and win souls outside there." So ngaqala khona lapho ke, and it was so difficult, but now ukukutshela iqiniso, ngiya enjoya because ekuqaleni benga understand ukuthi why uNkulunkulu wathi ngiyeke isonto, ngihambe ngiyosebenza estradini, yabona, because futhi kaningi mase siye eqinisweni, abantwana bakaNkulunkulu, mawusebenza estradini abakuthathi serious. True. Kanti abazi ukuthi wuwe obaluleke kakhulu because uthola ukuthi uNkulunkulu ukuthumeza, for example, athi hamba uyeThembisa, uyokhuleka endaweni eso, kanti kune stronghold kuleyo ndawo. Ndawo. For example, kuleya ndawo la bekangithumeze khona bekune stronghold, abantu bebangasebenzi, bekunenyoka ephethe leyo ndawo. Mangikhuleka mina bengiyibona until uNkulunkulu waze wadeliver leyo ndawo, and then bantu bathola bathoma bathola umsebenzi, izinto zavuleka, wangisusa kuleyo ndawo. So uthola ukuthi umfundisi uyeza ungathi, I wish ngathi abantwana bakaNkulunkulu nezinceku bangayi-understanda lento leyo, ukuthi umuntu makeza endaweni azoyenza i-revival, akezi ngoba azofuna abantu, uza ngoba uNkulunkulu amthumile. Thola ukuthi there is a stronghold kuleyo ndawo. Ndawo. Yes, kune altar eya i-altar eyabuildiwa kuleyo ndawo. Makaza azokhuleka, uzobuilda. Mina ngihamba ngibuilda ama altar. So and you see, it's a difficult thing. It is. It is. That's why ngithi until I understand ukuthi kahle kahle mina ngubani, then ngacala khona manje ngiya enjoy. Anginandaba nokuthi angitholi tithe, anginandaba nokuthi anginasonto, a a. Eish. Udila naleyo ma soul winning nje, just winning Ngidila their souls to Christ. Yes. Ngidila nama soul winning. Abantu mabasindisiwe, I make sure ukuthi endaweni leyo kunomfundisi engimaziyo ukuthi bona uhleli kahle, uhamba kahle noNkulunkulu, ngoba manje angithi sekuhlangahlangene. Ekunzima. Then ma abantu labo ngibathumeza kuye. Mangishumayeza beza kimi bathi, "Mfundisi, manje siyaphi?" Ngithi, "Hambani endaweni ethize." But kakhulu ngibafundisa ukuthi babe ne a good relationship noNkulunkulu. Yazi, uma une good relationship noNkulunkulu ne, uzokhuluma nawe, uzokukhomba ukuthi hamba uye endaweni eso. Yes. Uke wavezela nanenye testimony yakho la uNkulunkulu akukhiphe khona okanye la kuhambise khona, mhla sithola umlayezo wakho. Maybe nayo mhlambe, can we go through nakuyona the journey of your life, the journey, your walk with God, nje kuzo zonke izinto osudlule kuzona, ngoba ngiyakhumbula nje ukuthi kunanencwadi, angazi noma incwadi yakho nayo i-container yonke lento owadlula kuyona. Mhlawumbe ungasithatha usibeke nasohambeni lakho nje. Okay. Mina mangisakhula, abazali bami bashona bengina 4 years. Lesikhathi bashona I was 4 years old, and then abashona boyi2 ngonyaka oyi1, balandelana ngamaviki. So umamkhulu wami wangithatha wangiletha ngapha ePitori. Unfortunately umamkhulu zange angikhulise, ukhona omunye i-family member uye weza wangithatha, wathi yena ucela ukuyongikhulisa. Kanti according to my understanding, uthando lokukhulisa umntwana ongasiwabo belingekho, because kula ngahlangana khona nama abuse amaningi, all types of abuse, economic abuse, sexual abuse, every type of abuse. Bengishayiwa every day, bengeke ngikhona ukuyodlala estradini nabanye abantwana, ngiyashayiwa, kuthiwa ngiyokhuluma amanga, ngiyobatshela ukuthi bona bangenzani esikolweni. Makuphuma ama trip angibhadalelwa. Sometimes kusebusika, ngiye esikolweni ngihamba ngeenyawo, anginayicathulo. Enye ne into encane nje uyashayiwa, and then. Abantu babhekile, abomakhelwane nabantu nje estradini babhekile ukuthi hayi lo, hawa lo, abamthandi, akunathando. Wazi ukuthi la kunganathando khona, umntwana uba i-victim everywhere. So because la ngikhulele khona bekunganathando, lento le ya-escalatela kubomakhelwane nasestradini. So mawuhamba endleleni uzohlangana nomfana ozokudonsa. I remember elinye ilanga bengibuyothenga ePitori, sidla amawutwana, ngazi. So bengiphume ukuthenga amawutwana and then omunye umfana and wase next door wangidonsa, wangiyisa ehlathini. Fortunately makathi uyangirape, kwathola ukuthi akakhoni, ngiyamuphunyuka, ngiyabaleka. Wangishaya, wangishaya, ngavuvuka ubuso lobo, amehlo avaleka. So ngabona ukuthi hey, lo muntu uzaza ngibulale. Ngathi yazini, asambe sendlini man, uyeke wenza lento oyenzayo, ungishayela estradini. Sahamba, bengazi mina ukuthi before siye ekhaya siyoyenca i-main road and bese kumnyama. Yes, so masenca i-main road kuvela imoto, angithi zikhanyisile imoto lezi. Amazivela abona ukuthi zikhanyisile, akafuni ukuthi bambone ahamba nami, wabaleka. Mina ngaphunyuka ke, ngabalekela ekhaya, kwaba kusinda kwami. And then les two, after the same year, after ngathi boma 2 months, 3 months, ubhuti wakhe wenza the same, wangithatha wangifaka wangisa esigangeni naye. Lesa sikhathi masakhula besithanda ukucula lamakhwaya mus, amakhwaya wemishado, wamakhwaya wesonto. Yes, bengiphuma lapho. So lo bhuti lo wangidonsa, wangisa esigangeni, kunelinye idamu. Wafika wathi kimi, manje siyi-two esigangeni, wathi khumula ungene ngapha ngaphakathi kwale damu leli. Mangifaka iy'nyawo zami, ngiyezwa ukuthi kuhamba kuney'nyoka ziyahamba la ngaphakathi emanzini. So hayi, ngabona ukuthi la musi ngizofa, ngizobulawa ile nyoka lezi. Ngathi yazini, asambe siye ekhaya phela, wase next door. Ngathi asambe siye ekhaya. Masifika, mafuze ukuthi masifika fuze singena kibo before siya la mina ngihlala khona. Ngamphunyuka futhi. Ngabaleka. Ngicabanga ukuthi uNkulunkulu bekangisindisa lapho. Ngabaleka, ngangena ekhaya. So wathi makathi uphethe impahla zami phela, ngihamba ngincune estradini, waphosela impahla zami ejardini. Ngabe sengiyangena-ke ejardini. Oh, ifamily zange ikhulume next, iyayithulela nje. Yibo. Yeah, and then ngafeela ukuthi ay, this is too much. Ngahamba ngaphindela kwamamkhulu wami. Kwathola ukuthi sekunento bathi rejection seyangilandela. Le rejection yangilandela, ngaba nomntwana, kwaba nengcabanonyana, ngahamba ngaya eMpumalanga. Mangisempumalanga, I remember elinye ilanga ubhuti wami ngimlandelayo wathoma wagula ngengqondo. Bamthatha bamisa kwelinye isonto, bathi St John. So elinye ilanga manje lapha ke fuze ukuthi niyahlala, bayanipha amahlalo, kodwa ukudla fuze nina nizibone. So elinye ilanga ngiyekhaya, ngithi ngiyofuna ukudla, ngiyocela ubhuti wami ukuthi bangithengele ukudla. Basithengele ukudla. Mangifika ngithola kunamuntu. Mangiphindele emuva manje, ngiyacabanga ukuthi anginanemali yokugibela yokubuyela la ngibuya khona. Ithi ngikhona omunye ubhuti besonta nayo lapho asebenza e-dry cleaning. Ngithi hayi, ithi ngiyobheka lo bhuti lo, ngimcele angiphe imali yokugibela. Lo bhuti lo wanginikeza R25, wathi akanamali. Wanginikeza R25, i-R20 yephepha ne-R5. Bengigcoka isikete esimhlophe, ngifake esikhwameni. Ngiyahamba, ngilanda omunye usesi, besiya endaweni eyi-one. So mangiya kulo la usesibeka khona, fuze ngence isikontiri, i-tight road, and then ngiyohamba nyana kuyisiganga nyana nje, but akunayihlahla, ku-level nje. So mangihamba lapha, before ngihlangane nomunye ubhuti, wathi uyangishela, ngithi ah, wake wabona uma une-stress, isikhathi salezi zinto awunazo. Lo bhuti lo kanti uyongilandela, mina angibheke emuva, ngibheke phambili. Loya makaceda unginikeza imali, ngiyifake esikhwameni. Lo bhuti lo ungibhekile. Mase ngisesigangeni, ngiyezwa ngiyasindwa la ngemuva. Mangijika ngibheka, ngithi lo bhuti lo uphethe umese omunye, a sharp knife, athi le khona la kule damu, idamu le, idamu kodwa belinganamanzi, athi lala khona la. Lo bhuti lo yawazenzela ngami, wangidlwengula lapho. Makaceda wathi, "Ungavuki, hamba." Hayi, wabaleka yena, mina ngasala. Mangibheka, mangiyacabanga ngithi ngiye police station, lo muntu angimazi and mangiyobatshela ifamily akunamuntu ozongilalela because bese ngine feeling yokuthi i-rejection nginayo, akekho umuntu ongilalelayo, akekho umuntu ongizwayo mangikhuluma, sengikhuluma mangiyazi mawuyintandane, enye nenye into oyikhuluma umamanga, uyaze bakubiza ngamagama, benzani yonke into le bafisa ukuyenza ku. So manje ngiyacabanga ukuthi kuyafana mangiyokhuluma, akunamuntu ozongilalela. Ngahamba, hayi, ngazithulela, zange lento le yangidla and lezi zinto lezi zenzani, zikhosa i-anger. Ngahamba manje, bengenza bengiluka amadoyili, lezi zinto lezi zokuhlobisa lezi, ukuhlobisa nasemasofeni. Uyakhumula kwabe kwaba nesinye isikhathi abantu bebazithengisa kakhulu. Yeah, kudala nje. Ya, kudala, ya. Bengiyenza zona, ngenza imali ngazo, ngizibhadalela i-school fees. So elinye ilanga manje fuze ngiyostoka, ngiyabona ukuthi isitoko siphelile, ngiyagibela ngiye eMarabastad. Marabastad beyisese dangerous. Ngiye eMarabastad, ngifika ngiyathenga lezi zinto lezi. Ngibona omunye ubhuti bengifunda naye mangisesengapha ePitori. Siyahamba, before ngena ku market, kunelinye ibridge, bekune green lapho. Siya lapho, sohlala lapho. Masihle lapha, kuvela abanye abobhuti abayi-3, omunye uphethe umese, omunye uphethe, abayi-2 baphethe umese, oyi-1 uphethe isibhamu. Lo wesibhamu uza kimi, ukhomba mina, athi uyangena khona la, angingenise kwelinye ihlathi khona lapho. Lo bhuti loya naye angidlwengule, yo. Yazi mangisuka lapha akunamuntu ongamtshela, lezi zinto lezi seziyangidla ngaphakathi. Yazi senginomunye umuntu, sengine-anger manje. Mangisesekhona lapho, elinye ilanga bengiphuma esikolweni, bengifunde high school. Mangiphuma esikolweni, khona omunye umfana, angithi leso sikhathi bengingakasindiswa, bengihlala naye. Lo mfana lo ngarealize ukuthi hayi, akenzi into ezi-right and mina ngiyasonda, bengisasonda leso sikhathi, bengingakasindiswa. Ngaphuma kuye. So elinye ilanga ngihlangana naye ngiphuma esitolo, lo mfana lo uyangidonsa, ungisa uyabona indlu make yakhiwa yahlala abantu, yaphinda yaphulwa futhi, ungisa lapho. Lo mfana lo uyangidlwengula. Hawu Nkosi yami, yo, lezi zinto lezi angenza ukuthi ngibe ne-anger, ngathoma ngazonda abantu ababo baba. Yazi ngaba nenye anger nje, umntwana wami bengimshaya every day because of i-anger. Angithi manje lezi zinto lezi ziyangidla, akunamuntu ongingamtshela. Ngakhula vele ngimuntu one-anger. Elinye ilanga futhi, I remember inkolo bezivaliwe, ngithi hayi, ithi ngiyovakashela umamkhulu. Ngiyahamba, uma ngifika eBelle Ombre ngithola itrain imile. Mina ngomcabango wami ngicabanga ukuthi le train iye eMabopane, kanti le train ayiye eMabopane. Ngiyagibela itrain leya, le train leya kanti ayinamuntu. Mina ngifike ngazilahlela, ngithe uma ngifika ngayibona ngathi iseduze nokusuka, angithi iyakhomba, iyalayita. Ngazilahlela ngaphakathi kwayo, kanti akunamuntu and le train ayiye eMabopane, iye eVolmaten. Omunye ubaba, kunomunye ubaba lapho usebenza eMetro Rail, athi, "Hey, foloha, foloha." Ngithi, "Hawu, ngiyohlika kanjani ngoba itrain iyahamba?" Athi ma ungahliki, sekayangithreathena lo baba lo, ma ungahliki ngizokuthatha ngikulahlele lapha esiporweni or ma ungahliki." Lo baba lo angithreathene khona lapho, angisazi indaba zami. Mangithi ngisathukiwe, ngisamangele ukuthi kwenzakalani, lo baba loya naye uyangidlwengula. Hawu Nkosi yami. Yo. Mangifika kumamkhulu angikhona ukumtshela naye because umamkhulu wami bekumuntu othanda ukuthethisa kakhulu and then manje bengingakhona uku-understanda ukuthi yena uzongibelieve or angeke angibelieve because bese kunjalo ukuthi efemelini mina into engiyikhulumayo hhayi, abayithathi serious because of manje sengine-rejection, sengine-anger. Yo, hayi, ngithule umamkhulu, ngingamtsheli. Lento le ichubeke ingidle kuye ngiphasa umatric ngiloko nginjalo, ngumusa kaJehova ngiphasa umatric. And then mangisuka ngibuye ngapha ePitori. So 2001 uNkulunkulu angifikele. Ngithatha uJesu njengenkosi nomsindisi, ngoba fortunately umamkhulu wami bekasindisiwe, so ivangeli belishunyayelwa kakhulu and bebashumayela nasetrenini. Hayi, ngithatha uJesu. And then yazi, mawusindiswa khona ezinye izinto ezi automatically uNkulunkulu uyazisusa, uyakudelivera kizo, but le engayona isale. So makuloku kuya, because benganaso isikhathi sokudlala, bengifunda mina, bengifunda iBhayibheli, ngoba manje bengifuna uNkulunkulu, bengibona ukuthi uNkulunkulu ngimfuna kwamampela, because izinto zami bezingahambi kahle. I remember mangiceda ukuphasa umatric, ubhuti wami bekathi uzongisa ecollege for i-teaching. Ubhuti wami washona November, January fuze mina ngiye ecollege. So manje izinto ngiyabona ukuthi ayi, azihlangani. Yazi, mangithi akuhlangani, next kuze omunye usesathi, hayi, epolice station bafuna abantu. Ngihambe ngiye epolice station, ngihambe ngiyoreserve. You won't believe ukuthi nga-reserve for 15 years. Usebenza as a reservist? Ngisebenza as a reservist, and not just a reservist. Yazi, kunoku abanye abantu ma reserve kodwa baya ngaleso sikhathi, mina bengi full time. 15 years? 15 years. Akuna office ezangeke ngisebenze, bengi-occupy i-office ne ubona ukuthi engayenzani. Bengi-occupy i-office, ngisebenze office, let's say for example i-detective office, ngisebenze le office le, bathi le office le yakabhaba le, but makuphuma ama-post ngizoyi-applyela mina, ngeke bangithathe, bawuthatha omunye umuntu. Lo muntu makeza fuze mina ngimfundise umsebenzi. So le nto le yaloko ichubeka, ngattenda ama-interview more than 20, ngoba bengi-attenda ama-interview ayi-two ngapha wephoyisa, ngapha wobclerk. So every year ngi-attenda ama-interview kayi-two, but akunanto eyenzakalayo. And ngapha ngiyakhuleka very very serious. So I'm sure abantwana bakaNkulunkulu, they will learn ukuthi ma kune something, especially ma une anger, noma ungakhuleka kangakanani kuyafana, yeah, until you release lezi zinto leza ezibophile, lezo zibophile, lela findo lelo libophile. Yeah, kula kuzinto zakho zizohamba kahle, because uNkulunkulu, I remember there was a time bengikhuleka, ngizwa ngathi umkhuleko wami uyafika ezulwini, but there was a time bengikhuleka ngizwa ngathi ushaya amazenke, ubuya ushaya phansi. Eish. Bengithatha ama fasting like nobody's business, bengiwathatha ama fasting, bengifunda iBhayibheli, kodwa ngine anger, bengine anger. And la bengisebenza khona, bengisebenza nabo baba, ngizitshela, ngibatshela ngithi abo baba ngiyabanyanya. Mabacala bangikwatisa, ngithi ungangikwatisi ngoba abo baba ngiyabanyanya. Bebazi abo baba bengisebenza nabo ukuthi lo is a hard worker, mara ungamnyanyisi. Just imagine, and ngapha ngumntwana kaNkuluNkulu, until uNkulunkulu aze aqala ukukhuluma nami nge-anger, ukuthi hey, wena, you need to forgive. Yo Thabani, it was so difficult for me. Bokumthwalo omunye onzima kabi lo uNkulunkulu ebekafuna ukuthi nguyenze. Bengizwa ngathi uthathe elinye ilitshe olibeka phezu kwenhloko yami, because labantu laba ngibacolela kanjani? Eish. Abantu abangidlwengulile, abantu bebangishaya, bebangidima ukudla, nginama false la ngesibanga sokuthi bengishayiwa without a reason. Mabavakashele abantu, mawuthi ngicela ukudla, uyashayiwa. Abantu laba bayophiwa ukudla, wena ngeke uphiwe ukudla. Umntwana makeza kuwe athi, let's say for now, baba ngicela ukudla, uneyivakashi, uyomshaya? Mina bengishayiwe. So uNkulunkulu makathi ufuze uqolele. Yo, ngakhala omunye umkhalo, ngathi, "Hawu baba, ngiyocholela kanjani labantu laba abangenze so, bangidlwengula, benzani?" And most of them angibazi. Labantu abangidlwengulile engibaziyo bayi-3, the rest angibazi. Ngidlengulwe kaningi, ngikubalele maybe four, but ngidlengulwe more than seven times. So it was so difficult for me. Ngachubeka, but uMoya oNgcwele mangikhuleka ukhuluma nami ukuthi forgive. So kwenzakala elinye ilanga ngavakasha kelinye isonto eSoshanguve, and then umfundisi, I remember it was a Mother's Day. Lo baba lo, ngicabanga ukuthi uNkulunkulu bekamsebenzisa ngempilo yami for that day. Ubaba lo wafundisa ngeforgiveness, wangena yana kabanzi kiyo, washo ukuthi yazi ubaba lo watoucha every area, ukuthi ngiyazi ukuthi abanye benu, wathi, "Abomama, ngicela nisukume." Wathi, "Angiyazi ukuthi abanye benu nidlwenguliwe, ngiyazi ukuthi abanye benu niyashayiwa every day, abanye nisameliswa ibhamu abanye, but uNkulunkulu ufuna nixolele." And then ngasukuma, yo, ngashaya elinye ikhanda. Wathi, "Ngicela ukuthi utshele uNkulunkulu ukuthi bonke laba ngiyabaxolela, bonke laba abangizwisa ubuhlungu, bonke laba abangidlwengulile, abayenze yonke into, ngiyabaxolela." Ah, it was not easy to say those words. Yo, it was not easy, but ngazitshela ngathi, yazi yini, lento le angithandi. Lento sengiyiyo manje angiyithandi. Ngatshela uNkulunkulu ngathi, "Baba, ngiyabaxolela." Yazi ngakhala, ngakhala, ngaphathwa ikhanda. Lo baba loyo wathi, "Bonke abaphethwe ikhanda, yizani ngizonikhulekela." Saya, wasikhulekela, hayi, ikhanda lathula. Ngacabanga ukuthi I'm delivered, kanti hae, lento le isesekhona, uNkulunkulu unqamulile, kusesekhona. So elinye ilanga ngathi ngisesontweni la mina bengisonta khona, umfundisi wathi bekenza i-counseling, so ancedwa omunye usesi. Lo sesi lo bake ba try ukumdlwengula, and then lo sesi lo lento lo yam affecta yena. Bamdlwengulanga, batryile ukumdlwengula. So manje kweza lo baba lo watry ukumdlwengula azofuna i-counseling. Wacela umfundisi, hayi mfundisi, hayi mina ngeke ngikhona ukucounsela lo muntu lo. Umfundisi wathi, "Hayi, uzomcounsela, uNkulunkulu uthi umcounsele." So manje umfundisi Sunday washo ke, wasitshela ke ukuthi no, bakhona baningi ngapha, uNkulunkulu ngitshele ukuthi baningi, sukumani. Yo, at that day it was so difficult, bekunzima, ah, bekunzima, kubhlungu. Wathi, ngicela ukuthi, wathi, abanye benu banike abantwana, banishiye nabantwana, abanye benu bandlwengulile, abanye batrye ukundlwengula, abanye bayanishaya, banikhipha amazinyo, banikhiphe ini. Ngicela ukuthi nitshele uNkulunkulu ukuthi baba, siyabaxolela. Hey, ngasho, kodwa bekunzima, but ngasho, ngamtshela uNkulunkulu, and then ngasho ukuthi ngiyabaxolela and ngicela ukuthi ungixolele ukuphatha amagqubu, ngoba wena uJesu wasixolela izono zethu, nami ngicela ungixolele ukuphathela abantu bakho amagqubu, ngoba babunjwe ngomfanekiso wakho. Ngasho ukuthi nami ngiyabaxolela and ngiyabakhulula, and then ngasho futhi ukuthi nawe baba, ngicela ukuthi baxolele, ngoba abakwazi lokhu abakwenzayo, njengoba uJesu washo esiphambanini. Yo, I was delivered that day, I was delivered. Ngaqala ukuhleka nami, ngafana nabo bonke abantu. Ngaqala yazi insindiso imnandi. EJeswini kumnandi. Ngaqala ukuzwa ubumnandi bensindiso. Yazi mangiworshipa, yazi sengikhona ukubona nama angels, sengikhona ukuzwa ivoice kaNkulunkulu. Manje. Sengidelivered, sengiyezwa ukuthi sengiconnecte nezulu manje. Sengiconnecte nezulu. So ngabona ukuthi ya, ukubamba amagcubu akukho right. And then uNkulunkulu wanginikeza uMark 11, bengicela sifunde, angazi isikhathi sesekhona. Ah, khululeka. Ngicela sifunde uMark 11 25 ne. So uNkulunkulu wanginikeza yona ukuthi mawuxolela nami ngizokuxolela. Nami ngizokuxolela and mawuxolela labantu laba nami ngizobaxolela. So ngizofunda iNLT, wena uzosifundela, ngiyazi uthanda ukufunda iNIV. Yeah, yo. But when you are praying, first forgive anyone you are holding a grudge against, so that your Father in heaven will forgive your sins too. It's Mark 11. Yes. Chapter, I mean, verse, chapter 11, verse Verse 25. 25, yes. And when you stand, okay, sorry. And when you stand praying, if you hold anything against anyone, forgive them, so that your Father in heaven may forgive your sins. Yes. Eish. Yabona, when you stand praying, NIV nayo ibeka kahle ukuthi when you stand praying, holding something for someone, Or against, forgive them, so that your Father in heaven may forgive you. So uyabona ukuthi uNkulunkulu akasebenzi ngobuselfish. Ufuna mina ngibaxolele ukuze naye Naye. akwazi ukuxolela mina. Eish, start with you. Yeah, iqala ngami. So i forgiveness isebenza ka so awupholi ungaka forgive. You forgive first, First, then before. Healing after. So uma ungakaxoleli wena ufuna ukuthi uNkulunkulu akupholise, angeke uphole. Uzohlala unamagqubu, uzohlala i-unforgiveness in unforgiveness ivala iminyango. Mina ngibone ngempilo yami. Ivala iminyango, awubi nepeace. Awubi nepeace. Always. And then now it's like you are worshiping those things or you are worshiping those people because lo muntu lo mbambela amagqubu, uma umbona lento le iyavuka. So that means when you are fighting the battle for yourself and the battle is the Lord. Eish. So uNkulunkulu, that's why afuna sibaxolele ukuze naye akwazi ukusixolela. That's why most of the Christians, that prayer le ethi baxolele se ithini, usixolele amacala wethu njengoba nathi sibaxolela njengoba nathi. abasonayo, abayikhuleki because of the spirit of unforgiveness. Siyasihlupha, ngidlule lapho, ngiyazi. So uNkulunkulu wangihambisa lapho, wangifundisa ngeforgiveness ukuthi abantwana bakhe abaningi izinto zabo abakwazi ukuzifinyelela, naye akakwazi ukubafinyelela ngesibanga se-unforgiveness. Silimele and asikhulumi ngomuntu olimaze ngento encane, mhlawumbe unginyathela ama-cons, into enkulu. UNkulunkulu akaqali ukuthi lo muntu loya ukwenzeni, uqala ukuthi wena ubehavior kanjani. Sizofunda the last one ne, Matthew 18. 18. Matthew 18 verse, sizoyiqala ku 21. Okay, Matthew 18 verse 21. 18 21. Yeah. Then Peter came to him and asked, "Lord, how often should I forgive someone who sins against me? Seven times?" 22. "No, not seven times," Jesus replied, "but 70 times seven." So, and then ukuya enzansi uNkulunkulu ufundisa nge the selfish servant. I-servant le eya bekathi uqala utrya ukuqoqa ikweleti zakhe kulabantu abamkweletayo, and then wabamba i-servant yokuqala. IBhayibheli ithi the master wabamba i-servant yokuqala, wathi uyomthatha nefamily yakhe, yobafaka ejele. And then this servant, iBhayibheli ithi he kneeled down, wacela uxolo, wacela ukuthi amxolele. IBhayibheli ithi lo master lo wamqolela, wasula izikweleti zakhe. Kodwa that 70, yena makayohlangana ne-70 yakhe ekweleta yena, azange enze the same thing. Yena wamthatha, wenzani? Wamfaka ejele ku-the jailers, bamtorture. And then abantu kanti babhekile, abantu bahamba bayotshela the master ukuthi, "Hey, phela lo muntu lowa wena umqolele, wasula ikweleti zakhe, kodwa yena uthethe umuntu wamlahlela ejele ukuthi ama-jailers bamtorture." The master wenzani? Wakwata, wahamba wayomthatha, wamfaka naye ejele ukuthi the jailers bamtorture. UJesu athi kuzoba njalo nangomuntu ongaqoleli ku the kingdom of God, uyayibona? So kusho ukuthi ezulwini uma ungaqoleli, indaba yakho abayithathi. Ngiyamagina nje ukuthi waxolela after yonke more especially the relative and ifamily ayizange ize ihandlishe the issue le yakhe lo mfo owakurape, kodwa manje oyi-relative. Azange bayihandlelisa because ngathi mangibatshela, ubhuti wakhe wathatha ibhande wangishaya. Hawu! So yaphelela khona lapho emoyeni nje, yaphelela khona lapho. Baphi manje? Bakhona? Lo wangidlwengula washona. Lo bona basesekhona, kodwa laba bebang-abuse, laba abangithatha kumamkhulu wami, nabo bashona, kodwa akusidala bashonile. Kodwa bese ngibacolele, bese ngibayenzela izinto, mangiphethe imali ngiya ngibayenzela whatever leyo umoya oyingcwele ungithasha ukuthi ngibenzele. Bengibacolele kwamampela. Yazi umuntu uma uzathi umcolela, uma umbona uyahleka. Yeah. Wena bebethini bona mhlambe? Ah, everything, angithi umuntu uyazi, sizobuyela ku Matthew 18. Yazi uJesu why athi 70 times 7? Because uJesu uyazi ukuthi bakhona abanjalo abazovele ba always bona bakulimaze, always bona umsebenzi wabo ukuthi bona bakulimaze. So umuntu onjalo, everything kuye is normal. Akaqolisi noma abona ukuthi wena umqolele, hayi, everything kuye is normal. Uyithatha kanjalo ukuthi hayi, ene abanye bayithatha ukuthi akanabazali, uzathi ungikwatelelani, uyayibona? Uyayibona manje. Yeah, so manje uNkulunkulu yena akasebenzi kanjalo. uNkulunkulu usebenza, ufuna ukuthi sicolele. That's why uJesu wayidemonstrata esiphambanweni in the midst of that pain. Khona kuleyo pain uJesu wathi baqolele ngoba bakwazi abakwenzayo, uyayibona? So uyaphola, uyaphola. Ngaphola, yazi, ngiyabona, ngiyahleka khona manje. Eish. Ngibuka lento le. Lama rape asemaningi kangaka. And abantu abahlukene. And ibuya ngathi lento bilokhu irecurra, ilandeliswa enye njalo njalo. So laba abanye bona vele kungabantu vele bekungasiba ama relative, bengabantu nje bakade be. Do you think yini ebiba drawa okanye biba attacha kuwena ukuthi bakurape? Mina ngicabanga ukuthi ile anger ebenginayo beyivula umnyango for the devil. Ngicabanga ukuthi ile anger, because kwasuke kwa yona yasuke ya manifesta njenge rejection, ne? Ngathoba, ngacala kwaba ngaba ku rejection vele, ngizazi ukuthi hayi, mina vele akunamuntu ongifunayo, akunamuntu ongithandayo. And then lento le yahlala, ngahlala nginayo la engqondweni ukuthi mina vele akunamuntu ongithandayo, akunamuntu nami anginandaba nawo, uyayibona? So ngicabanga ukuthi yona leyo lento le yiyo beyenza ukuthi lento le iba seyiba ngathi curse manje. Seyiba ngathi Ngifuna curse. Leyo nto leyo, yeah, because ngiyangizwa abantu abaningi bathi uma kuyenzeka le nto leyo inayo ukuthi ngathi ngalokhu ifuna ukuphinda phinda, iphinda phinda. Kodwa ngifuna nokuza kule khona umuntu othola ukuthi ureshiwe and ufeel pain, wena ureshwe ngabantu abahlukene, kodwa wakwazi ukuthi uyimele yonke lento leyo. Lo munye uthi ureshwe umuntu oyi-one and usebona ngathi umhlaba. Impela sekubhedile lokho kwangempela, not ukuthi mhlawumbe kumele angayifeelini leyo pain ukuthi ureshiwe. Sometimes si tolerate pain ngendlela ezingafani, kodwa ngibuzela kule point le ukuthi nangumuntu manje ureshiwe and uyayizwa ipain, into kanjalo, and usareshwe kanye, and it's difficult and it's hard even empilweni yakhe. Mhlambe sithi nangu uyafika la kuwena, athi, "Ngicela ungisiza, ngiqeda ukureyishwa," ungathini? To be honest, ngizomtshela iqiniso ukuthi yes, I agree ukuthi kubhlungu, I agree ukuthi uzubhlungu, kodwa sicala la ukuthi ukwazi ukuphola, uqhubekele phambili ngempilo. Qolela lo muntu loyo. Lo muntu lo umkolodi next, umkoloda ukumqolela ukwazi ukuze uNkulunkulu akwazi ukukupholisa. Ngaphandle kokuqolela lo muntu loya, angeke uphole. I-rape injalo, injalo yona, because vele kunjalo, uthola ngathi umhlaba ukuphendulekele, and then abanye vele bafuna nokuzibulala, abanye bafuna, sekunabanye abaningi sengibanikeze i-counseling, yeah. But iqiniso lona ukuthi uqolela lo muntu loya. Eish. Uyamcolela, isho ngomlomo wakho ukuthi, "Baba, ngiyamqolela." Bafowethu, sihleli naye uMam Sinta, esinaye khona la about isitori sakhe sempilo. Ngathi ngiyabona ukuthi wabhala nencwadi. Yes. Yeah, and incwadi yakho ikhuluma ngaso sona lesi story. Yes. Incwadi yakho mhlambe uyibhale nini? Mhlambe usithatha usibeke nangayo. Uyibhale nini, yaphuma nini? Nanokuthi abantu bayithola kanjani, mhlambe abantu abangafisa ukuthi babe nayo? Incwadi ngibhale 20, oh, ngayicala 2018. But yona yapublishiwa 2020 ngoJune, ngeyi-30 zaka June. And then kwamanje isa yena ngisaziphethela kimi. Yes, ngisazithengisa mina. Ngisamele i-distributor ukuthi yona ingitshele ukuthi ngisa kuphi nakuphi eyitolo, but kwamanje ngisaziphethela kimi. Abantu abafuna incwadi batshela mina and then ngiyabathumela, ngiyabakhuriyela zona. Oh, wena usayidayisa esikuwena. Yes. Umuntu makafika ifuna ucontacta wena. Then wena bese ukwazi ukuthi umcourier. Yes. Uzosinikeza nama details ngasekugcineni mhlawumbe kwalaba bangathanda ukuthi babe nayo. Ngilokhu ngirefera la esitorini sakho ubukade usibhalile, usibhalele sona. Bafowethu, ngiyazi ukuthi masuke kukhulunywa nge-rape, it is one of the sensitive topic okanye matter la khona okungesinto into nje ongayithatha light. That is why uma umuntu ereshiwe, into yakhona ihlezi ithathelwa serious. That is why nama athiwa nje umuntu ngirephile, leyo case le iba i-case eserious ngempela. Kulaba abakurepha akekho kwaboshwa yo? Akekho. Bonke nje kwayifanela nje. Ah, bonke nje kwayifanela nje, kwayifanela nje, akekho ke waboshwa. And but sometimes mangicabanga ngayo, ngike ngibonga uNkulunkulu ngayo, ngithi because kuyafana, umuntu bayambopha, but wena still awukakapholi, usazubuhlungu, usesesepayinini. Yo. Mfethu. Yani yazi ngiyazama ukucabanga, khona umntwana wakwafika la, sasikhuluma naye, wayekade ereshiwe, athi yena wayereshiwe ubaba wakhe, and ubaba wakhe wayemrephela lezi zinto lezi kwakule nto zama-rituals. So uthe emrepheni kwakhe, shuthi wayezoba nemali eningi ngenxa yokuthi urephe umntwana wakhe. Maybe it was an instruction from inyanga or whatever. So a very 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 young child, and mayesho ukuthi during this urealize manje ukuthi kwakuyi-rape leyana, ngalesi sikhathi wayengazi ukuthi. Ubereyishwa ngoba emncane kakhulu, so ukhumbula manje bese mdala ukuthi yazi khonto yenziwa ubaba wakhe eso. So kwi-cancer realize manje ukuthi hayi, kwakade kuyi-rape le nto leya. So ngiyabona ukuthi lento ye-rape inakho ukungasuki, noma biyenzekile ingasuki, ihlezi ikhona. So lo mntwana uma ekhuluma ngento, ukhuluma ngento uthi yenzeka, I think kwayenabo 5 6 7 around lapho. So uzorealize manje seno 20 ukuthi something back ekhaya yenzeka and yenziwa baba wakhe. You see, so ngiyazi ukuthi wena njengoba uNkulunkulu uyakusiza kuyo le matter le, kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi mhlambe kwayena uNkulunkulu ukunikeza okanye adirect abantu kuwena ababe ne process okanye ababe ne situation ethi mayifane nayo le. Bakhona abantu aseke bafika kuwe sebe experience into yama rape? Yes, baningi. And ekudileni kwabo nabo, uyaye uhandlishe kanjani imatter yabo? Eish, ngihandlelisa yazi ngendlela yakaNkulunkulu, because ngobumina vele angeke ngikhone. Ngikhuleka nabo, ngifundi ngibafundela izwi, then ngibatshela amaqiniso wakaNkulunkulu ukuthi ngaphandle kokuqolela uNkulunkulu, thina wasidala, yebo, ngomfanekiso wakhe nangesithombe sakhe. So and uNkulunkulu yena wasiqolela and wasinikeza indodana yakhe ukuthi isifele, igazi laphalaka. So ngibatshela iqiniso elifana nalelo ukuthi bazi ukuthi konke kukho konke, ukuqolela yinto yokuqala esifuze siyenze. Yes. Ngaphandle kokuqolela, to be honest, ngaphandle kokuqolela ukuphola akukho, ukuheala. Ngihlale ngizwa abantu bakhuluma ngokuheala, "I want to heal." Wathi nna ke nyaka heala. You want to heal, but i-forgiveness uyibeka emuva. I-forgiveness into yokuqala, uforgive qala, uheala muva. Lo muntu lo uyamcolela okureyipile, whether uyamazi or awumazi, mbize, tshela uNkulunkulu ukuthi, "Baba, ngiyamcolela uzibani, uzibani, ngiyamcolela, ungireyipile, ungidlwengule, ungenze yonke into ngentando yakhe nangomoya wakhe, so awungabuyi kuwe, Baba, kodwa ngiyamcolela." Abekho okwahlangana nabo kulaba abake bagrape, okwahlangana nabo usuhealile? Uyi-one ongeke ngahlangana naye. Uye kubona? Ah, mangihlangana naye nje se hayi, kunormal nje. Hayibo. Akathuki nokuthuka nje? Hawu. Kunormal nje. Kuwena, I can't believe this. Uyazibonela nje la ku it's business as usual yena. Yeah, kunormal. Yeah, kunormal. That's why uJesu wathi 70 times 7. Yo. uJesu bekazi ukukhuluma ngani. Yo. Hayi, uJesu bekazi ukuthi ukhuluma ngani. uJesu wayiprofita lento le. Yo. Phela omunye umuntu bekezomlanda kabi kabi. Uthe wena uyakhumbula wena ukuthi wangiyenzani kuphi kuphi. So uyabona ukuthi hey, it takes God ngempela ukuthi ukwazi ukuthi uenjoy into esuke ifana naleyo ke. But since wamukela uJesu, awukaze uze ube nayo into okanye ngizothini, ama attempt okanye into ethi mayicishe ikubuyisele emuva kulento ophume kuyona? Since ngamukela uJesu, ngake ngaba nayo kayi-one. Ngomunye ubhuti beka ureli taxi, so bengigibele kuye ngiphuma emsebenzini, ngiphuma ku night shift. Atry ukuyenza lezi zinto lezo. So ngamtshela ukuthi hayi, manje wena ke mina ngikunikeza uNkulunkulu wami, uNkulunkulu uzokubulala. So yazi umuntu owangamtshela ngokubulala uyathuka. Wathuka lo baba loya, and then since that time azange asaphinde ayenze lento leyo. Like bekadlala mapha ama action, bekayenzani? Beka wona lo ukufuna ukudlwengula. So bususele uyi-one wena etekisini lapho? Bengisele ngiyi-one etekisini, and then langa lakhona amateksi ungathi amateksi wethu wala mina ngihlala khona beba strikile, and then baqela amanye amateksi ukuthi sicela nisithathele abantu bethu edrobheni, nibayehlise esibhedlela saseRankuwa. So manje bengiyi-one, bengisele ngiyi-one. Oh, okay. So mawusitshele ke nala, wenza lo msebenzi lo kaNkulunkulu nje esayidini, uyashumayela ama open air, kuma open air, uyawina imphefumulo to kuKristu, basindiswa abantu. Ikhona indlela yokuyenza yokubalandelela, noma awunayo ingqondo okanye the idea ukuthi one day you wanna start i-ministry? Ministry wami for now yiwona loyo. Yes, ministry wami for now yiwona loyo, ukusiza nabafundisi ukuthi mabanama challenge ku ministry wabo, ukuthi lana fuze wenze so, uNkulunkulu uthi lana wenze so. It's just not abafundisi, they are so difficult because abanye abalaleli uNkulunkulu, abanye, ya, abanye, but ngomusa kaNkulunkulu, angithi uNkulunkulu makakuthuma ade hamba uyonceda loya, uyena mangabe akalaleli uyakutshela ukuthi hayi, akalaleli, dlulela phambili. So kwamanje uministry wami seseyiyona lo wasestradini, ama-outreach, ama-open air, then restoration in the churches. So awunayo the idea yokuthi uqale isonto one day? Hey, not for now, not for now. Hey, after what I've been through. But Why? It's a story for another day. Why? You once started? Yes, khona la bengiye bengi-starte khona la uNkulunkulu angisusa khona. Bengakhe i-shelter khona. Yes. Oh, bekade uyiqalile i-ministry. Bengiyiqalile. Ngiyathi yakhumbula ukuyisho leyo. So yafaka kanjani? Ah, lapho bengikhuleka, ngikhulekela indawo, bekune stronghold kuleyo ndawo, and then number 2, ama some men of God bebang attack, yes, bebang attack spiritually, and then they had ended up bathumela umuntu obengithenga indawo kuye ukuthi athengise le ndawo leya, iloko ine structure, iloko ngibhadalile iloko. So ngathi ngifika ngathola kunendlu kuleyo jarda. Yes, ngathola kunendlu, but bengibone before ephupheni, and then ngibona lo mama lo angiphindisela imali yami, and then ngathi mangikhuleka ngayo, uMoya oNgcwele wathi fuze usuke lapha. So mangifika ngathola ukuthi vele kunendlu. Mangibuza lo mama wangitshela ukuthi, ya, wangitshela ngabafundisi ukuthi abafundisi bavula amasonto lesikhathi se-COVID 2020 2020 2020 2021. Ya, wathi abantu bavula amasonto, bavula amasonto, wena bengingakavuli mina isonto, wena ukavula isonto, ya, so abafundisi bakhathelwe kuwe. Asho wena? Yes. Hayibo. Shuthi baya kuyena at the aside. Yes, basebenzise yena, yes. So that's why I had ukuthi ngiyosusa le structure lesa, ngidemand imali yami back, and njengoba ngiyibonile ephupheni, vele wanginikeza yona back. Why ungayanga kwenye indawo? No. Maybe Yazi, maybe same residence, but ke in a different izinto zakaNkulunkulu ziso, uNkulunkulu fuze simlalele. I had ukuthi ngiyekhaya ngiyokhuleka ngayo, ngibuza ukuthi, "Baba, ufuna ngenzeni? Ufuna ngiphi?" Wathi, "Kwamanje wena hamba estradini, ngikufuna estradini." And le ndawo angithumeza kiyo kakhulu, vele there is a lot of confusion ngoba kunabafundisi ebebalapho abaye bayenza ihlangahlangano. So i-restoration yaleyo ndawo. Oh, so usukwaya kuleyo ndawo for ukushumayela ki-open air? Ya, ngenza ama-open air khona namanje. Same ndawo? Yes. Uyambona lo mama lo, sukwambona? Oh, leya la ngisuse khona i-structure. Ah, since ngasusa i-structure Oh, uyanga le open air khona. Angikayi since. Amele uyise phela, ngithi you think ukuthi i-assignment yakhe yaphela khona? Mina ngicabanga kanjalo ngoba uNkulunkulu wangikhombisa ukuthi kuvulekile, kunokukhanya. Ecaleni bekumnyama, kumnyama konke, kuvulekile, kunokukhanya, then abantu sebathola imisebenzi, yazi, kumnandi, nale crime le yabe ilapho ayisekho. So ngicabanga kanjalo, but uNkulunkulu makafuna ngiphindele, hayi, ngizophindela for i-revival. Ayi, inkosi ayikwenzela umusa ngempela, ubuyele kuleyo ndawo uma ukuthi ngempela le assignment ibingakapheli leyo oyinikezwe inkosi ukuthi uhambe wenze kuleya ndawo. Uma uthi ngempela ingakapheli, ayikwenzela indlela ukuthi ukwazi ukubuyela ukuthi uyoyiqedele lo msebenzi, uma ukuthi khona owasalayo lapha. Ngoba manje ngabe unebandla yini? Did you have the name of the church in your mind? Yes. What was it? Yona lo ministry wasestradini, The Power of the Word. Oh, isaqhubeka ngawo? Yes, The Power of the Word Ministry. Mama, siyabonga kakhulu. Sesifike ngasekugcineni. Ngiyakhumbula ukuthi besikhulume nangencwadi yakho. Mhlawumbe ungasipha ama details ukuthi incwadi yakho mhlambe bayithola kanjani, njengoba usushilo ama details nokucourier, uyicourier kanjani, zonke lezi zinto lezo ke, mhlambe kwabafisayo ukuthi babe nayo. Okay. Inamba yami is 083 8564 188. Oh, bakhona ukuthi bayi order lapha incwadi? Yes. Okay. And then ama courier nokwasebenzisa? Kaningi ngisebenzisa iPepsi, but kunomunye uthola athi mina ngithumele angithi azifani. Omunye athi ngithumele ngePostnet, uyabona? And then the price of the book? The price of the book, kahle kahle le ncwadi ziyi-two, but this one ekhuluma ngama-rape is 180. 180? Yes. Okay. And then ozi-two, the other one ikhuluma ngani? Nayo ikhuluma nge-forgiveness, but yona ikhuluma kakhulu ngabantwana, ifundisa ngabantwana how to navigate parenthood. Yes. Yona imalini? Yona is 220. 220 yona. Zonke ziyatholakala kuwena? Yes. Okay, kuyona leyo number le kade usinikeza yona. Yo. Bafowethu, siyabonga kakhulu njengoba nilapho emakhaya. I hope ukuthi you guys have gained something kuyo le chat le yethu yanamhlanje. And ngiyacela makuthi mhlambe it is your first time la, please make it a point to subscribe on our channel so that you won't miss any of our upcoming episodes. And nakulabo futhi abafeelayo ukuthi they can partner with us kulo msebenzi wa online, njengoba sinokwenza iy'nkonzo, senze imikhuleko, zonke lezi zinto ey'hlukahlukene, sibize ama-guest efike khona khona lana, liqhubeke ivangeli. If you wanna partner with us, akhona ama-details laphana kwi-comment section. We'll appreciate ukupartnerisha nathi. Inumber 0788 417 844. Maybe you can even use the same number ukusipha maybe ama-e-wallet, ukusipha maybe ama-cash send, kanjalo futhi nokuthi mhlawumbe uyenze nama-transfers kulaba asebenzisa ama-bank. You can use even the same number ukuze ivangeli siliqhube njalo lapha online. uNkulunkulu esisiza kakhulu ke, siyamkholwa nangayisupport yenu ukuthi njengoba silokhu siqhuba nje umsebenzi wa-online kanje, sithinta iy'mpilo zabantu. uNkulunkulu uyabathinta abantu bakhe kanjalo, abantu bayasizakala. I've seen a lot of people benefiting from this ministry, benefiting from this platform, so we thank God kakhulu. Mama, amazwi akho okugcina before sikudedele usuhamba. Yeah. Ah, amazwi ami okugcina ukuthi ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu anginike leli thuba ukuthi. Ngizo nikeza ngetestimony yami ukuthi abantwana bakaNkuluNkulu bakwazi ukusizakala, because I know ukuthi uthola ukuthi undlule lapho but awazi ukuthi yini efuze uyenze. I remember omunye usesangitshela ukuthi uphuma kuma-psychologist seven times but still akaphuli. Still? Still akaphuli. Bamnikeza amanamba wami, wangifonela and then ngakhuluma naye lo sisi lo, wabuza, wangisendela i-testimony, wathi yena uyabonga, upholile. So ngicabanga ukuthi lo bufakazi lobu buzayenza i-impact abantwaneni bakaNkuluNkulu. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu, mama, ukuthi ufike la uzoshare lesi sikhathi nathi. Bafowethu, siyabonga kakhulu lapha emakhaya. Mhlambe if nawe you one day you wish to come to platform yethu, ngasithinta our WhatsApp line 0788 417 844, khona ukuthi usithole lapho. Mhlawumbe ungenza i-call nje, wenze i-WhatsApp. I-WhatsApp yenza kube lula. It might be a voice note or uyenze i-text, so we appreciate that. Sibonga kakhulu, bafowethu. Sicela sibambe lawa namhlanje, sibonane kwi-episode yethu elandelayo. God bless you. Do you need a spiritual home or a place you can fellowship every Sunday? A place that is accommodative to your family and children? Look no further. Join us this Sunday with Apostle Nanda at Prayer Center Midrand. The time is 8 a.m. to 10 a.m. The address is 519 New Pen Crescent, Halfway House, Palms Office Park, Midrand. For more information, contact 076 1045 863 or 084 711 0060. Or visit us on Facebook, Instagram, and X at Pastor Nanda Ministries. Come and experience God's power in His Word as Christ is revealed.